Lesgeza indaba ze-1 KZN TV oyifunda lo Samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli naze ihamba phambili osukwini namhlanje. Kubungazwa yamagalelo kaVisits kaMagwaza kubuyeke ithemba kwakhiwa ibloho labahamba ngezinyawo kanti abendabuko bakhathazekile ngezingozi emgwaqeni. Iqembu le-National Freedom Party esifundazweni KwaZulu-Natal libe nomcimbi wokubungaza amagalelo kaMsinguli kwaleli qembu uZanele kwaMagwaza Msibi. Leli qembu liqondanise kumbungazo womsunguli waleli qembu nenyanga azalwa ngayo okungoNhlolanja. Lithi-ke likholwa ukuthi-ke lo mbungazo uzolekelela kumalungiselelo okhetho lohulumeni bezindawo. Iqembu le-National Freedom Party KwaZulu-Natal libe nombuthano olundo ukubungaza impilo kaMengameli nomsunguli waleli qembu uNkosikazi uZanele kwaMagwaza Msibi owazalwa ngenyanga Nhlolanja. Njengoba ke kulonyaka leli qembu lithi ngabe uhlanganisa iminyaka engama-64 ukuba ke usaphila. Usekela Mengameli waleli qembu uDinda Sokhele uthi kubalekile ukuthi leli qembu liholweke ngendlela enenqubekela phambili. UJinji wayehlala njalo ethakambisa ubuholi bakhe. Ngisho sasefu nje ngaphansi kweqembu le-IFP elalibulisile ngalesi sikhathi noma lase limhlukumeza ngoba siyabona ukuthi uyavelela phakathi kwabaholi abathile. Kodwa ubuqotho bakhe akazange athi njengoba selishiya kwi-IFP ukewethi into umuntu wathi uNjinji ukuze asuke kwi-IFP wayehlala efihle ukukhala kwakhe. Akazange athi njengoba selingahleli kahle noma sekuphuma ngizophuma ngenekele izwe ngeyinkinga zeqembu ukuze izwe libone okungekhona namahlazo eqembu. Ngakho ngimusa wonke umuntu ukuthi iqembu kufanele silivikele isithunzi salo ngokuthi ney'ndaba zalo ezibucayi asiyisingathe kahle, singabhebhethekisi izinto ezingafanele nezingamahlazo nezizikujula kweqembu kwabezindaba ngoba lokho kulahlisa ithemba kubantu esibaholayo. Unxusa ukuba ke iqembu libeke nobunye ukuze ke lenze kahle okhethweni lohulumeni bezindawo lilandelayo. Ngakho ke ngiyanxusa ukuba lapho phansi ekuhlaleni valani ikhala uma kufika mina nginolimo oluhlukene kabili ngoba ngisebenzisa isikhundla embuso seqembu. Valani ikhala makhombethi ningafuni ukuthi sigqugquzele isibani mawadingi ngoba ngeke kuze kusebenzele. Ngakho iqembu lethu linenhlanhla yokuba lisangenza kangcono, lenze ngcono kakhulu kunalokhu uma lingashintsha indlela yokwenza izinto nangendlela yokuyiphatha sisaqhubeka sibheke enkethweni. Ngemuva uba ke umengameli waleli qembu Ivan Phansi aphuca ubulungu buka sihlalo waleli qembu esifundazweni uMbalishinga uSokhela uthi leli qembu alikho kwezinhlelweni zokuxoshana noma iliphi ilunga laleli qembu. Ngakho singabi nokuqawelana ngoba lokho kugqugquzela ihlukano ngaphakathi. Ukuthi angiyimi mayengeke ubani ngiyaya ngoba kukhona ubani. Ngiyaya ngoba kuthiwa kukhulunywa nge-NFP. Mina uma ningashiya lonke lithi selishiya i-NFP ngamayi noma ngedwa le stage ngithi ngoba ngishiya i-NFP futhi ngingaxoshanga cha sizuluxosha amakhombethi. Futhi asikho nasey'nhlelweni zokuthi kube khona abantu esibaxoshayo. Asikho nasey'nhlelweni zokuthi kube khona abantu esibaxoshayo. Futhi ke siyaqalekisa naleli gama lokuthi abahambayo. Ukuba kuyangani nje ngabe sithi abavulela umnyango bonke abantu bajoyine i-NFP bese bezizwa besekhaya. Sibaphathe ngenkulumo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu uLundi. Imeya kaMasipala Alfred Dumoza Masibisi uthi abantu kumele bakubeke ke emqondweni ukuphepha kwabo. Ukusho lokho ngesikhathi ke kuqhubeka uhlelo lokuzokwethula ngokusemthethweni ibloho lokuhamba ngezinyawo kuWadedi endaweni yaseDalinkosi. Leli bloho ke lakhiwe emva kwezigameko ezingezinhle lapho abantu bevaleleka uma line kakhulu izulu. Imeya kaMasipala Alfred Dumoza Masibisi uthi lokhu bakwenza ukuze umphakathi ukwazi ukuxhumana kalula. Namhlanje bekuwusuku olukhulu la besizovula khona ibloho lokuwela ngenyawo lokho kubizwa ukuthi pedestrian bridge ehlanganisa umphakathi wakule ndawo ongaphesheya nonganeno. Njengoba ubona nje emva kwami umfula umkhulukazi kusho ukuthi mangabe linethile izulu kwagcwala lomfula abantu bebengakwazi ukuwela ovaleleke edolobheni akase ufike ekhaya
Izingane zakule mizi engemva kwami bezingakwazi ukufinyelela kunesikole esingale kweGqunyana nje okuthiwa iNyende. Azikwazi ukufinyelela khona obekuphoqa ukuthi ize ziyofunda phansi kwelenge le nali ilenge intaba enkulukazi ngemumva kwami. Sihamba ibanga elide besizofeza lelo phupho ke lomphakathi ukuthi umphakathi wakithi ukwazi ukuxhumana kalula. Angisho ukuthi njengoba ulibona nawe leli blogho lilikhulukazi kangaka silenzeke laba izigaba embili kube khona isigaba sokuqala esibe u6 million kwase kuba ngena isigaba sesibili esibe u3 million selilonke leli bridge lisithatha isamba semali engango 9 million. Uqhube ngokuthi umphakathi kufanele ukubeka emqoka ukuphepha kwawo. Angisho msakazi ukuthi kungangidumaza kakhulu ukuthi ngithola umbiko ukuthi kunomuntu omuke nomfula kulelizwe ngoba njoba sikhanda ibridge leli nje hambisa phambili ukuphepha kwabantu sigcizelela ikhwele esihlale silihlaba nelihlatshwa ungqongqosho wakhoktha umhlonishwa uVF Hlabisa ngokunjalo nomhlonishwa uNdunankulu esifundazweni ngokunjalo nomhlonishwa osiphathela umnyango wakhoktha esifundazweni umhlonishwa umfundisi uThula Sizwe Buthelezi njalo ngiyangihlaba ikhwelo eligcizelele emakhweleni abo ukuthi abantu abayihloniphi imfula abangawele emanzini imfula isicwele kodwa kweneleke lokho ngoba abantu basuke bejahile nabo ngaphesheya yikho sibakhandela into yokuwela ukuthi noma abe umfula usucwele bazokwazi ukuwela. Kanti induna yesigodi ithi lokhu kuzokwenza umehluko emphakathini. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu ukubuka sesingasakwazi ukuwela ngamehlo sesikwazi ukuwela silethu yengaphesheya. Ngibonga kakhulu impela nje siyabonga ukuthuthuka ukukhombisa ukuthi siyathuthuka nathi esigodini sethu eMadarikosini senkosi uSithurubhande. Siyabonga kakhulu anginawo amazwi amani inkosi yami. Phamisa ukubonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisedala inkosi eAlfred Duma. Unkonzo Biyela uthi ukungalandwa kwabantu ngokwesinto emgwaqweni emva kwezingozi ikhona ke lokho okudala ukuthi ke kwande izingozi zomgwaqo. Ekhuluma nethimba zendaba uBiyela uveza ukuthi ke bafuna uhulumeni wesifundazwe alisukumele lolu daba njengoba zilokhu ziqhubeke njalo izingozi emgwaqweni yakuleli. Ukwanda kwezingozi ezidlule nomphefumulo wabantu kulesifundazwe zibonakala ziya ngokwanda nosekusukumise izihlaka ezahlukene. Amaholi bamabandla abelaphi bendabuko nabo sebezokalisa ukubaluleka kokuba kugcinwe izinto zesintu zokulandwa kwemphefumulo yabantu emgwaqweni lapho suke bedlule kuyo. Yabona ukuthi kukhona lapha okusala khona ngesimo sosiko. Uba kuya ngami ngabe ngithi mhlasimbe akinakwe leyo ukuthi uma kushone abantu mhlambe kuleyo ngozi leyo ebese kutholakala abantu bakubo kwabo kanye yoba suka kade begibele kanye ebese bezolandwa laba bantu ngokosiko bayiswe emakhaya ngoba umuntu umehamba emhlabeni uye egcina ukubona la asuke limale khona kusho ukuthi usuke esale lapho manje ke uma ngabe kwenzeka ke kutholakala ukuthi umuntu akalandiwe lapho uyekwazi ukuthi ebuyidala ingozi kuleyo ndawo leyo enejethu usaphila kanti usedala ingozi. Lezi inhlaka zifuna ukuba uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal abamsane nazo kulwisana nalesihlava esibonakala siya ngokwanda emgwaqweni yakulesi sifundazwe ikakhulukazi emgwaqweni enguthela kwayeka. Hlaba ikhwele silibhekise kuNdunankulu neminyango yakhe yonke ikakhulukazi lena ezamasiko ukuthi ake besondele kuthina njengabelaphi bendabuko ke bethole ikhambi lokuthi becushiseke ukuthi yiphi indlela esingaphuma ngayo kulento ngoba njengoba ngikhuluma ngayo nje ukuthi sekungaze kuthiwa manje na hayi kule yandawo akudlulwa kanti ngoba abantu basuke bengalandiwe ngendlela ekahle. Nemndeni esikuyalahlekelwa isihlobo zayo iyanxuswa ukuba igcine isintu okanye lokho ekholelwa kukho ukuyolanda umphefumulo wabangasekho emhlabeni. Ukuthi bonke abantu abalahlekelwe izihlobo bangakuthathi kancane ukuye esigamekweni la ihlobo zabe suke ilahlekele khona ngoba zonke izizwe uma uthi uyabukisisa ngokwesiko ziyayibalula kakhulu noma ziyayinaka kakhulu lento yokuthi ziye la ukusuke kuhambe khona umuntu wakubo. Kwezingozi zakamuva ezimbili nje kulesifundazwe kushona abantu abalinganiselwa 17 esikhathini esingamaviki amabili. Izindabeni ze1KZN TV bikuthi abantu maphumulo eRichards Bay.
Onguhlalo wesigungu sezokuphepha komphakathi ngaphansi kwesifunda uMkhanyakude uThemba Xolani Sikhali ukhala ngezinga lobugebengu eliphezulu kulesi sifunda okuyinto akholwa ukuthi ke isazoqhubeka ikhule uma kungekho ukubambisana phakathi komphakathi kanye namaphoyisa. Uzikhala ukuthi ukusebenzisana komphakathi kanye nabantu bomthetho isona isisombululo siyokwenza ubugebengu sebusabalelanga kuleli buthi ukwehla kunakuqala. Ngoba labo bomthetho bebodwa angeke bekwazi ukubulawula ngaphandle koncedo kwalabo abanolwazi. Ngiyayibona sengazathi ukubambisana kuhle kakhulu kunempilo phakathi kweSouth Africa neMozambique kanjani na ngoba ezinyangeni cishe ezintathu ezedlule sike sesibe nemihlangano emininganyana ngokubambisana nohulumeni waseSwazini izikhulu zakhona zombuso sibheka into ukuthi ukwebiwa kwemfuyo singenza kanjani ukuthi kulawuleke. And last week alone sibe nesigameko lakhona amaphoyisa ethenxengene lapha phezulu eKamu laseJozini la ebophe khona imoto ebe yebiwe endaweni yaseSwaziland. And akwenza amaphoyisa ngeproud enkulu kabe emsakazi really ngendlela okwenzeka ngayo umoya wami wathobeka. Abakwazi bakwenze kube isimo esibe likhuni ngoba kwaba ukuthi kube khona ukuxhumana namaphoyisa aseSwaziland imoto yakwazi recover. Uphinde waphumela obala ukuthi umphakathi kumele ube neqalaba ekwenzeni indawo yabo ehlale iphephile ikakhulukazi izindweni ezikwazi ukukhipha imithetho efanele kulaba abenza okungelungile emphakathini. Sinayo into emsakazi lapha eMkhanyakude yamacala okubulalana, dubulana ibhamu thechithisa ke emakhaya. Nesicela ukuthi umphakathi usilekelele ngoba asikwazi umsakazi ukwenza kube i-normal life ukuthi esigodini senduna kumbe ewadini ikhansela likhona kube khona umuntu ovuye ebusuku aqhumisa isibhamu kuthuleke kube business as usual. Sekuthi mhla sibanja sesiyobanjwa basesibulela umuntu noma sesenza umonakalo omkhulu. Ezinye izinto lezomsazi sicabanga ukuthi i-community nayo siyayicela i-support yayo. I-crime ke leyo umsakazi esinayo ngaphakathi esifundeni saseMkhanyakude. Uvezeni ukuthi abekho somabhizinisi abazotshala izimali zabo ezweni la kudume ngokuthi izinga lobugebengu liphezulu. Kuningi engicabanga ukuthi kumele ukuthi kwenzeke. In fact i-damage izoba inkulu kakhulu umsakazi ngoba umuntu nomuntu mayezotshala ibhizinisi emsakazi endaweni uqale enze ucwaningo ukuthi abheke nje ukuthi first of all indawo engifuna ukutshala kule business nje i-labor marketing zoba nayo yini oqala lokho aphinde bese yobuka nanokuthi i-labor attitude injani ngoba ngeke uzotshala ibhizinisi endaweni la khona abantu bakhona behamavila bazi ukuthi nje bona abantu bama-protest. Enye into nayo leyo edingakalayo ngenkathi lo zosungula ibhizinisi ke eprofile indawo bese kuba yiyo ke into ye-crime. Akekho umuntu ongafisa ukuzo-operate indawo angenza ukuphepha kuyo. So i-result of it entirely kuzoba i-withdrawal ye-intention ye-entrepreneur ukuthi i-investe kuleyo ndawo umsakazi. Lezi ndaba ziwanikeze NTV nizibuyela usiqiniseko ucele eRichards Bay. Asithishelele ey'tolo sokusiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukela indaba ze1KZN TV nazi kokuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kubungazwa yamagalelo kaVisits kaMagwaza kubuyeke ithemba kwakhiwa ibloho labahamba ngezinyawo kanti bendabuko bakhathazekile ngezingozi emgwaqeni. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi Dokodweni Primary School uNhlanhla Dladla uzwakalise ukujabula ngesenzo senziwe ikhansela lendawo kuWard 1 eMandeni umlungisi Shelembe ngokusiza ke labo abafundi abadinga umfaniswano wesikole. Ekhuluma nethimba lezindaba uDladla uthi iningi labazali liziphilisa ngemali yesibonelelo nokwenza kube nzima ukuthi abazali bekwazi ukuthenga umfaniswano ophelele. Injabulo beyibhala ebusweni kodadonge ngenkathi bezonikelelwa ngomfaniswano ophelele wesikole ikakhulukazi labo abebengenawo. Lokhu kwenziwe yikhansela IFP kuWard 1 ngaphansi komasipala waseMandeni. Umlungisi Shelembe ikhansela kule ndawo uthi babone kufanele ukuthi basize kulabo bantwana abangenawo amandla kanti uphinde waveza ukuthi basazoqhubeka nokusiza nakwezinye izikole. Besinohlelo lokuza eDokodweni Primary la njengoba kade kuvulwa izikole sokuzonikezela izingane ezo10 icathulo
isketi noma ibhluke neshirt namasokisi ukwenzela ukuthi zonke izingane zibe nakho ukuzethemba uma isuke zila esikoleni. Inhloso yethu ke enkulu ukukhombisa nje emphakathini uma kukhona inhlangano ezikhona ngaba ama NPO amaqembu ezepolitiki akhona ukuthi kubaluleke kakhulu ukunikela emphakathini wakithi ngoba amakhaya esisuka kuona amakhaya asuke engafani esifisayo ukuthi zonke izingane ikwazi ukuthi zithole zifana ukuze zingayitholi zicwaseka. Kodwa ke kancane sicabanga ukuthi siyolokhu siqhubekile nje nakuzo zonke izikole ongasikhona ukuthi namhlanje umuntu ebegcina kulezi izikole. Uthisha inhloko kulesi sikole uzwakalisa ukujabula ngesenzo sekhansela kwazise abanye abantwana bondliwa ogogo ngemali yesibonelelo, kanti uphinde wanxusa ukuba nabanye abafisayo ukusiza baqhubeke nokusondela balule isandla kulesi sikole. Umsebenzi omuhle sesenzele wona la esikoleni eDokodweni ukuzogqokisa abantwana abanhlwebu Nkosi yami ngoba siqhamuke emakhaya angafani. Abanye abantwana banabo abazali, abanye bahlala nogogo, nemali lesibonelelo isebenza ekuthenini ibanikeza ukudla, kuthengwa impuphu, kuthenga isinkwa, thola ukuthi into zokugqoka isaneli kahle. Siyabonga kakhulu nje igalelo analo emphakathini, siyalibona usebenza kakhulu baba ukhansela uShelembe. Lolu hlelo luzosiza kakhulu nabanye abafundi babe nomfaniswano ophelele njengabanye. Lokhu kuphinde kwashayelwa ihlombe umkhandlu wenkosi yaseMacambini. Siyayithakasela kakhulu into eyenziwa ukhansela uShelembe. Ukhombisa ukuba neso lokubona nendlebe yokulalela ezwe lapha okudingeka ngakhona ukuba nini kulekelelwe kufakwe ihlombe. Siyamtusa ke kakhulu, siyafisa futhi ukuba nini angagcini manje neqembu lakhe leNkatha Freedom Party baqhubeke nokusebenzela umphakathi ngendlela abenza ngayo. Ngaphansi kopholi bakhe uMzamela siyakholwa ukuthi izwe lethu nendawo yethu esihlala kuyo iyokwazi ukuthi ihlale njalo ibumbene, ihlale futhi intuthuko ibe nayo. Izindaba ezinsuku KZN TV bikuThabani Maphumulo eDokodweni. Uciphiza izinyembezi wesifazane owashonelwa abantwana walinyalelwa umuzi wakhe ngesikhathi ilo lithola amanzi ishayisa umuzi wakhe bekhona phakathi. Lesi sigameko senzeke ngonyaka owedlule, kepha ke lo mndeni utheke usele Dengwane njengoba kuze kube yimanje awukazi uthola uxhaso lokwakhelwa kabusha. Baveza ukuthi umasipala walethi ithimbe lafika la kugula izindongo ezasele kwasala ke kwamila ukhula. Sekumile isikhotha lapho kwakwakhe khona owesifazane ufikile Dlamini. Kepha umuzi wakhe wacekeleka phansi ngenxa yeloli eyashayisa umuzi wakhe kwashona abantwana ababili. Selokhu nje kwavela isigameko akwenzeki lutho. Bafika bagugula indlu eyiselela u3 room baletha la amablocks lapha. Emva kwalokho kwaphela kanjalo. uDlamini uthi iyamhlukumeza lento. Ngikho right. Angikho right. Ngoba ingozi kangayibizanga mina ukuthi itruck ayingene la, yayingenela yona. Kodwa manje sekufanele sengathi nje into eyenziwa ngamabomu akekho nakile. Njengamanje uthi uhlezi emzini yabantu. Hleli kuThurum. Thurum ngakufakwe kubonana kwakushoniwe. Sahleli kuona ke namanje lo Thurum. Ubezinye izingane zami zilala kwenye indawo enye sizona ngumakhelwane mayifaka lapha kuliyandle ngelantshompana wathi ayolala khona ngoba sikwazi ukulala ndawonye. Umakhelwane owalinyalelwa naye uthi kungena amanzi uma kunetha izimvula. Uma ngabe linetha amanzi ayangena agcwale indlu, lo seyile sanikezwa wona uyaphephuka njalo. Ziningi nje izinto ezonakela endlini. Avela amanzi aqhume kakhulu agcwala indlu ngoba nosilingi usuku usugcwele uwangenise ngaphakathi endlini. Akusenzeki lutho, akusaklineki nana kahle njengoba nje nezimvula saqhubeka isana nje ngisenkingeni enkulu. Omakhelwane balaba bathi bezubhlungu nabo ngesimo sakwaDlamini. Ugogo Rose la uyahlupheka. Kubhlungu kwakuthina sowomakhelwane. So nje impela angazi ukuthi ngenziwa kanjani ukuthi akhelwe indlu yakhe ngoba lendla kayikweleti
imoto nje yasuka le phezulu izingane zihlalele leyazobulala izingane nomuzi wakhe. Lamba bathi umasipala umsunduzi uthembise ukuqala ukulungisa ngeviki elizayo. Akanginakile. Naphi engisuke ngihamba nami akanginakile. Yona ime angase ngiyibone nangamehlamsha ikaze ikhulume nami. Lo ngayigcina kushoniwe. Ukhansela befikile ngomsomluko ngoba naye esesuswa into eyikhulunywa igroup wangathi group thize naye imeya ikhona lapha ebusungu ngesonto. Basuswa yikona wangilethela iplan wathi nakuthiwa kalethe nayo iplan yendlu ezokwakhiwa izoqala mhla ka-18. Angazi ke noma kuyiqiniso noma kulona iqiniso ngobona ngamhla ka-18. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dobe ngisenhlazathi. Umasipala wesifunda uMzinyathi wethule uhlelo lokumbiywa kwezigwedlo ngaphansi komasipala umvoti ukuze kuliwe nokuntuleka kwamanzi. Umeya kulo masipala uThembisile Mchunu uthi lolu hlelo bazoluqhubha ke kubona bonke umasipala bangaphansi kwalomkhandlu ukuze kuqedwe isomiso. Uhlelo lwamasipala wesifunda uMzinyathi oluzohlinzeka umphakathi ongaphansi komasipala umvoti ngamanzi ahambe waphansi luzodla izigidi eziyishagalolunye zamarandi luzoxazulula inkinga yamanzi ebhekene nabahlali bakulo masipala. Kuyinjabulo enkulu ke kimi ukuthi namhlanje sesiqalileke impela njengoba silana nje besizothula usonkontraka osozoqala nohlelo lo lesikade sikhuluma ngalo lika wide based. Ingakho ke silethe usonkontraka ukuthi aqale enze umsebenzi njengokufisa kwamawadi nanokufisa kwabakhi basemawadini bethumele amakhansela. Wonke kamawadi kumasipala semvoti azohlomula kulolu hlelo. Imali yona iza ngokulingana kwamawadi kodwa futhi kuya ngedingo zaleyo wadi. Iwadi newadi yafaka izidingo zayo kodwa kulo 9 million iwadi newadi izobe ithola njengoba la emvoti sinamawadi awu14 kushuthi ayikho iwadi engezuhlomula. Onke amawadi azohlomula ngokufanele iwadi leyo ngezidingo zayo. Umasipala semvoti uthi inkinga yamanzi isizoba umlando. Jabulele kakhulu lo hlelo ngoba aluqali njengamanje nje njengoba sila kepha uhlelo olube uchungechunge ngoba uqala amakhansela wona identify indawo nedingo zawadingayo asehambisa eMzinyathi. UMzinyathi wasu approve njengoba ubuyileke nje ubuye ngokuzosho ukuthi nampu uzokwethula osonkontileka bazokwenza umsebenzi ukuze abantu kuyo wonke amawadi ethe u14 bekwazi ukuthi bewacosha amanzi. Isimo samanzi simbi kakhulu kodwa lokhu sikubuka kuyinto ezosilekelela kakhulu ukuthi noma bekhala kodwa bekhona amanzi abakwazi ukuthi besilekelele ngawo. Umphakathi uthi ungajabula uma lolu hlelo luhlinzeka ngamanzi lungaphuthunyiswa ukuze kuxazulule inkinga ababhekene nayo manje yokuswela kwamanzi. Ayijabulela kakhulu lonto ngani ngoba amanzi impela awekho nhlobo siphuza nenkomo noma kade kuphuza nenkomo nje futhi ke njengoba ilangishisa ngakanje amanzi aseshile nasemaxhaphozeni sesiswela ukuthi siphuzane. Siyabonga kakhulu uma ngempela ukuthi lento izoqala masinyane ukuze sithole ukusizakala ngalo ngoba nomama khona mama sebekhuleka kakhulu abangasazi nokuhamba befike kude kakhulu. Uma ukuthi umasipala waseMzinyathi uzosisiza ngamanzi kufana noma ngabe kushoniwe akutholakala amanzi kufana noma kunto asitholi manzi nje lutho ngisho nengane zihamba zesikoleni asakwazi ukugeza ngaloba amanzi awekho. Singabonga kakhulu malolu hlelo abasilethele lona lungasheshe liphuthumele ube khona. Ezindabeni ze-1KZN TV kube uNkosenhle Mthembu emvoti. Phinde futhi sithi shelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukelo sabukelezo na indaba ze-1KZN TV nazo bekuyizona beyihamba phambili osukwini namhlanje. Kubungazwa yamagalelo kaVisits kaMagwaza kubuyeke ithemba kwakhiwa ibloho labahamba ngezinyawo kanti abendabuko bakhathazekile ngezingozi emgwaqeni. Ake sibheke nkosini yazomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi lu-16.03 amaqhathiso nedola laseMelika libe u-21.79 amaqhathiso nopondo waseBrithani libe u-19 amaqhathiso ne-euro lase-Europe. Igolide lona belu-$4,958.98 i-ounce olungahluziwe wona u-$67.52 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
Iqembu le-Orlando Pirates lisemathubeni-ke lokuqinisa indawo yayo esiqongweni se-Betway Premiership njengoba-ke izimbangi zayo ezinkulu kuyiqembu le-Mamelodi Sundowns kanye ne-Kaizer Chiefs zisematasa-ke nemiqhudelwano ye-CAF Confederation Cup. I-Orlando Pirates izobhekana ne-Marumo Gallants e-Orlando Amsterdam Arena eSoweto ngomgqibelo ngehora lesithathu ntambama. Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukelize yaguqu besikuphathela zona usuku namhlanje. Mina nawe sesophinde sihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.